Ukhomishana we-IEC uDkt Nomsa Masuku uboshelwe ukukhwabanisa u-1.2 million. UDkt Nomsa Masuku, nosaziwayo kwiKhomishini Ezimele Yokhetho eNingizimu Afrika, i-IEC, uvele eNkantolo Yamacala Ezohwebo eJohannesburg Specialised Commercial Crime Investigation, SCCI, ngoLwesihlanu, 21 June kulandela ukuboshwa kwakhe ophikweni loklebe oluphenya ngobugebengu obubucayi. uMasuku ubhekene namacala okukhwabanisa abandakanya u-1.2 million ahlobene nomsebenzi wakhe eStandard Bank. uMasuku, ona-62 years, uke waba yinhloko yohlelo lokutshalwa kwezimali komphakathi lwe-Adopt a School Trust, okuwuhlelo lukaStandard Bank. Lolu hlelo lwenzelwe ukunikeza imifundaze kanye nemiklomelo yezemfundo kubafundi abavela ezikoleni ezisekelwa uhlelo lwebhange oluthi Adopt a School, olubavumela ukuthi baphikishele imfundo ephakeme ezikhungweni ezigunyaziwe. Ngokusho kuka-Colonel Katlego Mogale wophiko loklebe, uMasuku usolwa ngokusebenzisa budedengu isikhundla sakhe ukuze anikeze abangani nomndeni imifundaze eshaya indiva inqubo yokukhetha efanele kanye nezimvume zekomidi. Ukwengeza, kusolakala ukuthi ezinye zezimali ezihloselwe lezi zifundo zafakwa ngqo ku-akhawunti yakhe yasebhange. Uphenyo olunzulu lwe-SCCI luveze ukuthi uMasuku wasebenzisa kabi amaphepha futhi weqa izinqubo zokuthenjwa, nokuholele ekukhishweni okungagunyaziwe kwesamba sika-1.2 million. Amacala okukhwabanisa enkantolo. uMasuku ubhekene namacala okukhwabanisa enkantolo yemantshi yase-Palm Ridge. Uvele ngaphambi kwenkantolo yemantshi lapho inkantolo yamnikeza khona ibheyili ka-20,000 yase ihlehlisela uSepthemba 4, 2024 icala lakhe. Ukuvela enkantolo kungase kudonse ukunakwa okukhulu uma kubhekwa indima yakhe esezingeni eliphezulu ku-IEC, ebaluleke kakhulu ezinqubweni zentando yeningi lezwe. uMasuku ubesebenza ngesikhathi sokhetho futhi ubehlale engamele izithangamzi zabezindaba eNational Results Operations Centre eMidrand. Ingemuva lomsebenzi ngaphambi kokujoyina i-IEC, uMasuku ubenomsebenzi oncomekwayo kaStandard Bank lapho ayenomthwalo wemfanelo wokuphatha izinhlelo ze-CSI zebhange. I-Adopt a School Trust ibiyingxenye ebalulekile yephothifoliyo yakhe, okuhloswe ngayo ukuphakamisa amathuba emfundo kubafundi ababencishiwe amathuba. Lezi zinsolo ziphakamisa ukuthi wasebenzisa lesi sikhundla ukuze azuze yena nalabo abasondelene naye ebukela phansi izinhloso ze-trust. Ukuboshwa kukaMasuku kuyinto enkulu, ikakhulukazi uma kubhekwa iqhaza lakhe ku-IEC, isikhungo esibamba iqhaza elibalulekile ekuqinisekiseni ubuqotho bokhetho lwaseNingizimu Afrika. I-IEC iyaphendula esitatimendeni esifingqiwe kwabezindaba esikhishwe ngoLwesihlanu ntambama. I-IEC ithe ikhomishana yokhetho inolwazi ngokuboshwa kukaKhomishana uDkt Nomsa Masuku. Kubukeka sengathi lolu daba lumayelana nokuqashwa kwakhe phambilini futhi aluhlangene neminyaka yakhe kukhomishana njengomsebenzi kanye nokhomishana. Ikhomishana izoqapha okusha okuvelayo kulolu daba. Lezi zindaba ubuzifundelwa uNothi kaMaphumulo. Stay connected, stay informed.